inkulu indaba engekhuzani bo abantu bezwile isikhalo sami ku Facebook omunye umuntu ngifuna ukumthatha ngimbeke namhlanje ukuthi kungani ngithatha isinqumo so ukuthi ngiyiposte le yankulumo noma mhlawumbe ake ngibuza wena ukuthi mawungenelwa zigebengu ekhaya kwakho uwedwa into ezokusiza ukuthi omakhelwane bezwe ukuthi ungenelwe zigebengu yini umemeza nami ke ngenze umemeza ngoba ngenzela ukuthi bengizwe omakhelwane bengilekelele umuntu othi bengimele uthule kusho ukuthi lo muntu usho ukuthi mina bengimele ngithule igebengu zingishophule phelele kanjalo ngimemezileke into engenze ngimemezeke yiyo ukuthi bengifuna abantu bengizwe bese ngisizakala ngoba bengeke ngisizakala ubani kuthiwa kangimemezanga la uSABC 1 wasinikeza ithuba lokuthi sikhombise impilo yethu njengamaciko ikakhulukazi amaskandi satshenwa futhi ukuthi kuzoba amasizini amathathu season 1 season 2 season 3 izisuka nje satshenwa kanjalo useason 1 wenzeka mase kumele wenzeke useason 2 asakhokhelekile imali ka season 1 sesikhokheleke uhalf njengoba benibona nje kuma social media befaka ama proof of payment uhalf loyo uhalf omunye besingakawutholi so ke indaba kithi ngithulile mina kusukela last year imali ikhokhwe last year ngathula kodwa mina uJanuary February uMarch uApril uMay uJune manje inyanga yesithupha ngithule ngabe lokho kubekezela ngane zakwethu akwenele inyanga ezisithupha ungakhokhela ngithule ngayilwa ngizama ukuyilwa kancane ngabameli ngiyilwa ngibona ukuthi akuzweli nansi ke indaba kumele ngabe seqaliwe kuyashuthwa useason 2 ngiyabuzwa mina abantu abasondele eSABC ukuthi hayibo angikaqala ukushutha useason 2 kanjani ngoba silinda ama contract njengamanje kulinda ama contract kimi bese ifika into ethi kushuthi vele ngoba vele ikhombene ngemali vele lensizwa kumele ngabe yashutha izogcina vele ngeke sisakwazi ukusebenza nayo ngoba sesiyahubhana vele ngabameli ngale khona abantu abazi into ezokwenzeka ke ngianalyze ngithi into ezokwenzeka la iyodwa le mali ngeke sayithola lensizwa izovele iannounce ukuthi useason 2 ngeke sawushutha bese ikhanda story esithi kungenxa yokuthi ishow ayenzanga kahle uma ngabe ke kanti yena ubalekela abameli laba abaphansi abantu abangazi ukuthi ngabameli bese memezela kanjalo ngoba esiqiniseka ukuthi vele ngeke savuma ukuthi ishoot uyena ngoba ngase ngikushilo kulokho nakubantu abasondele naye ukuthi vele mina ngeke ngisashutha uyena ngiyayiyeka indaba ukuthi ngishutha uyena ngokuthi uyena akone contract ngase ngimpopola ingozi mina ukuthi lenso nje basiyihupa nama deadline abameli vele asephelile uzothi esuka lo muntu obe announce ukuthi ngeke sashutha useason 2 ngenxa yokuthi ishow ayenzanga kahle vele credit leso story ethi ishow ayenzanga kahle izobe siyangidamage phela mina khumbula ukuthi kunabantu abangilisayo abazosizakala ngathi mina indlela yokumblocker ukuthi angagijimi ayothi awushuthi ngoba nakho ungenzanga kahle ishow ngitshela insizwe ngisebenza nazo ukuthi mina lento ngisho oqala ngimemezele eqali uzothi mangiyimemeza uzombona uzovele avela athi yena useason 2 ngeke sawushutha ishow ayenzanga kahle wavele wakusho ngempela ngabuye kubona ukuthi ngithini lo muntu ubengazi ukusikhokhela amemezele ishow akasezukuyenza ekubeni thina manje sesinyalelwa igama ke emphakathini ukuthi ishow ikhansela amaphepha athi cancel ishow ngoba ayenzanga kahle washiya ubucima ngcono lokho akusho ngoba sesifuna imali sekuyothi noma sesifuna imali esememezele lokho bese ethi yena hayi ingoba mina ngamemezela ishow isezikwenziwa hayi ngoba kuyimali usengilwisa ngoba ngamemezela ishow ngcono vele nje kucaca ukuthi nje ngoba vele sesine show ukuthi ishow isiyacancela ngoba vele sezwena hayi ngoba ukuthi uSABC 1 bengasinikeza ishow uSABC 1 besinika season 2 ayikho lonto umuntu onesinqumo sokuthatha ukuthi ishow uyayenza noma akayenzi uyena
ngoba vele thina singasezwene naye. Hayi ukuthi uSABC wanothi singayenza ishow, ayikho lelo bhuti. Futhi uma lento lokuqhubeka lamanga lokuqhubeka ukuthi kuthiwa ethi ukhansela ishow ngoba inamba engenzi kahle, akukho la singeke sifike khona. Komele sihambe sikuvezela abantu lo ukuthi ingenxa yani, uyabo. So ngakhuluma akukhona mina ukuthi ngisebenza namakhampani amaningi kabi. Ngakhuluma ngoSokandoda, ngakhuluma ngo DMD, ngakhuluma ngoJonathan D, ngakhuluma ngoStandard Bank. Ngisebenza namakhampani amaningi, ngisebenza namakhampani amaningi kabi, ngasebenza kahle. Futhi akukhona ukuthi mina ibona bodwa nje abangikweleta emhlabeni, cha. Akubona bodwa abangikweleta, kodwa ngeke ngiye ku social media ngiyothi wonke umuntu ongikweletayo, cha, ngiyenzi lonto. La benginqanda lento benginqanda. So laba ke ngase ngithi mina angilungise ngalendlela le engilungisa khona hayi angimemeze ukuthi la season 12 uzobabikho, imali ayizobabikho, ngcono ngikusho lokho isizwe sikwazi. So ngisachaza ukuthi akubona bodwa abangikweletayo.